postoning i-channel inyuflike qinisekisa ukuthi uyasubscribe ubese ulike le video ungabunikele futhi uma ukuthi umuntu onamandla nokuthokozelayo ukuthola imfundiso kule channel la sisuke sichaza khona nje ngodaba lwamaphupho angahlukahlukene amaphupho akho la maningi angaphezulu kwenkulungwane ungakwazi ukuthi uphinde ucheck amanye ama video ungasenza ama keyword ahlukahlukene asuke ehambisana naloko osukuphuphile definitely ngenze ulithola iphupho kodwa uma ungalithola iphupho thatha le number ke bese uyifonela direct strictly calls, no WhatsApp, no text, no SMSs please. No Maswazi Shabalala 2121 at no Maswazi Shabalala 2121 hi pastor ngicela ubuze ushona uphupha ke uhanjwa ubukhuphe ebusweni excuse me nasemzimbeni ubukhuphe ilento ekhamba lokudla ngathi kunento ehamba ebusweni ungezwa ukuthi kuhamba kodwa ungayiboni lento mothi yabuka ubuntu ukuthi but uyezwa ukuthi kunento enyakazayo nake singakusho number 1 uma uphupha ubukhuphe kupha olubi lungabe likhombe ukuthi mhlawumbe kunozungu lwabathakathi lokugadla ngento yesichitho noma ke ugadlwa ngento yesichitho abathakathi 2 uma uphupha futhi ubukhuphe upha olubi ngabe lukhombela ukuthi uphontswa abathakathi ngento ezilwane kunezilwane abakuphonza ngazo noma kunezilwane wena esiyazi ewagadlwa ngazo efuna uyisukumela uyikhiphe yabona kodwa kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi ungayiphupha kunento ezikhambayo emzimbeni noma physically ke ungeza nje kunezinto ezihambayo emzimbeni kwesinye isikhathi yes ngaba yilwane ngaba isichitho kodwa kuyenzeka futhi omunye umuntu othi kunezinto ezimhambayo ezeminyakaza emzimbeni izingakunyakazeni lenzini lenyakaza nasebusweni mhlawumbe nasemzimbeni kuyenzeka umnyahambele izinto ukuthi akusisona isichitho futhi akusizilwane but lo muntu uneyidalwa noma kunemimoya eminingi emembethe ekufanele lo muntu loyo ayihlalise kahle kuyena noma ayilungisele into ethi ukuze le mimoya ihlale kahle ongenzeka le mimoya emembethe isiqala manje ukuzangolaka ngoba engalungisiwe ube siqale ke nyakazwa izinto eziningi emzimbeni ungezwa nje inwele inyakaza izihluthuka inyakaza inwele uyabona njalo siyabonga kakhulu besibheka nje ukuhanjwa izinto ezithile ebusweni nasemzimbeni yabo siyathemba ukuthi uyathola ukuchazeleka uyathola ukucaciseleka ungakhohlwa ukusubscribe nokunikela kwi-channel nanobe bengani unganikela ngayo siyabonga Kuleka